Ngiyabonga kakhulu mndeni, ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu ongifake ngenhloso yakhe la. Ethi mhlabeleli, uma Nkosi ungibona ngizulazula, ngidukiswa ukona noma ungincanda ngenhlupheko, kodwa ngiyawubonga lapha cesini bazalwane. UNkulunkulu ugcwele enhliziyweni yami. Konakele, kodwa uNkulunkulu ugcwele, because konke okwenzekile abekemezelanga ukuzongibulala. He has not come to kill me, but he has come to push me to another level of worship. Cisini bazalwane, cisini mlobokazi. I trust God that even this may stay, kuhlale ku-social media, kuhambi, but the work that God was doing in me, it is perfect. God was perfecting me to another level. Sorry bathandwa, nxesini, it is well. I'm not praying it for it to pass, but I'm praying for what God was trying to do with my life to happen. I'm not praying for this to pass. I'm praying that God may achieve what he wanted to achieve by this. Let it be. Let it be like this. So long God has achieved what he wants to achieve from his servant. I know the devil may celebrate. Little had he known that my life from today will never be the same. Little did he know that my life has been pushed to another level of worship. I will sing of my God. Even in this situation, I will sing of my God. Ngizohlabelela. And I will sing because he needs indumiso from me in this situation. I will sing. Ngiyabonga bazalwane. Keep on praying for me. But be rest assured, the Spirit of the Lord is in me. The Spirit of God is in me. From these tears you shall reap. Mhlaba shall benefit once again. The world, Mhlaba shall reap again. Siyabonga bazalwane. Inkosi yomsayibusisa. Wey'ngane zakwethu, uma kuwukuthi mhlampe-ke awukaze uyizwe le clip, nayi le clip uTimothy-ke Myeni akhuluma ngayo. Philile, uyawugula ngengqondo, uyangizwa? Ngikulalele. Yes, uyawugula ngengqondo, uyabo bathi uganga kuleyo ntombazane ikwale ngoba uyanuka. Hayi, kungcono emini, kungcono kakhulu kuloku lokushoko mabe kutaba intsando yaSimakade konke lokushoko. Nani? Yebo Mr Myeni. Mr Magona. So, wo bengikufaka na bengikufaka bani? Bengikufaka kuMyeni la. Ungaphinde use la ekhaya, uyangizwa? Noma ngiyithatha namhla imoto yami, I don't need you next to me. Yes. Ngiyakuva mina. Yes. Waphinde use kimi. Imali yakho lengu-owa yona, ngizawuthatha yonke imali yami yerent. Ngithathe konke, ngabe ngisolo ngikunika kona, namhla ngiyakuwithdrawa. Yes. Lelo hambe uyofuna umsebenzi, ngeke uze uwuthole. Ubhesha ngembuzi, ngeke uze uwuthole. Uzawuhlupheka, abantu abakho bonke bayawuba ney'londa ngisho empipini. Uyangizwa? Kwawena ngeke uphinde usale, uyawuthi ingane usale ingane leqhwalile. YeNkulunkulu ngiyawucala kuthiwa yabona kulikhulu. Uyezwa kami? Ungaphinde ubuye kimi ngikuvalelisile imoto yami, ngizazinakela mina. Angizange ngibe nginemuntu lolibele njengawe, nalo nenhliziyo lelikhuni, nalo nenhliziyo lembi njengawe. Kusukela namuhla khwesha, angikufuni ekhaya lami. Emabhodo ngeami athengwa ngimi. Uyangizwa kami? Nithi angikufuni ekhaya lami. Mr Magongo usekhona elayinini? Ubokuhle. Ekhona nini? Uyakuva konke lesuku. Ngathukela into yami. Lokusho ukuthi ngeke ngisafona kuya kaMyeni. Magongo. Yemagongo. Mr Myeni. Lele ngikubone namuhla bhuti ukuthi imoto yami isele kanjani. Ungamangala. Nyalo ngicashe i-breakdown nga 2.5 kuthi khona kungilayishela insimbi emotweni emgwaqweni. 2500. Uyangizwa kambe Magongo? Ngithi ke lo mfana lo angakabuyi bhuti kuse imali yakhe la oyithola. Ngithi ushiye insimbi yami yonke emgwaqweni, ngaqasha i-breakdown lekhonile kungilayishela. Uze washo naye wathi ngikhona kulayisha. Ngithi angimfuni la kami my whole entire life. Angaphinde alibeke la, ngamdubula. I'm going to shoot him to death. Uyeva Magongo? Ngiyeva Mr Myeni. Akabuse imali yakaMyeni leyawuphinde inikele umfana lo, uyangikweleta. Nimnikeze imali, ngamthengele amabhodo, ngamthengela ingubo. Yes, konke kuphume kimi. Ye Mr Magongo. Yeah man. Mr Magongo ngunene. Yeah man. Nithi emagongo use imali leyawunika lo mfana loyo. No money. Ngicela nithi izinto zami. Itruck yami uyishiye emgwaqweni Magongo. Uyishiye emgwaqweni itruck yami mfana. Angifuni. Isemgwaqweni, akwenzekani ekhaya? Kumuphi umgwaqo? Kuphi kahle? Izakususwa ngubani lapha la ikhona khona? Ukushiya phela lokuyile enene. Ukushiye. Asikhulume kahle sikhuluma nganathi into nathi lesithifaka lesingasithatha. Ukushiye phela lokubile emotweni, ukushiye uhlukanelani nako? Ye Mr Magongo. Yani. Ngicela angathi noma ngakhona yini. Because mina internet indoda yami uyathi bengisebenza ka Probase. Ngeke uthi indoda yami but ngeke. Ngeke ngeke ngithole letinto leti. Ngeke uthole. Ngeke uthole dami letinto leti tathengwa imali yami. Ngeke uthole. Ngeke uyithole imali yakho ngemuva from Probase. Dami. Wanikezwa ngimi, wanikezwa ngimi mhlawumbe uyosebenza. Yes. Kudla ngi-ed umuntu wesi-3 la kule kholi lokungiyena angisusa la kuma. Ngithi ngeke uze uthithole. Yes. Hayi. Uyangiva nene? Intombazane leyo ugana iyawukhanda unuka, uyaba nelikhubalo ungakazali. Uyaba nelikhubalo uphinde uzale ingane. Ngikutshelile. Uyakubona lengikutshela kona. Uyawubona la uyosebenza khona, bayawuxosha, bayawukunuka bathi uyaloya. Sengikutshelile. Niyangivisa yini? Hey, hayi kulikhulu emhlabeni. Kanti lempilo iseva manje. But angicedzile nani. Mr Magongo. Nene. Uyangivisa? Ya ngiyayilalela lento. Ngifonelwa nguye. Uyangithuka. And lokubuhlungu ngirekhoda lento. Uthini? Ngiyakusendela. Yes, khuleka ngiyakusendela. Njengoba umbona nje athi angitshela ukuthi ngiyawumela ilonde empipini, ngiyawuba nelikhubalo yonke lento le. Akunankinga nako lokho, mina ngisiyinthando yemuntu. But ngikhaliswa nginathi indoda yami lethi lemotweni. Niyakwazi mhlophe ukuthi aningithengelanga sponge, aningithengelanga ngubo, aningithengelanga tonke izinto lezi ziyabonakala ziqhamuka from ngiyashaya nyana. Asengimbamba. Okay. Yeah.